Uma umuntu efuna ukuthatha ulift wemoto ngokuthanda kwakhe, kumele uthathe lowo lift. Uma umuntu efuna ukugibela itekisi, akagibele itekisi. Kanjalo futhi nofuna ukugibela ibhasi, angaligibela ibhasi. Akusinini enizotshela abantu ukuthi yini ekumele bayigibele. Uma nje sike sathola ukuthi abantu niyabavimba, kwaphulwa imithetho esayibeka, ngizombopha lowo muntu owenze lokho. Uma kuyi-security company, ngizobhalela i-ofisi lakasira bamphuce amalayisensi yokusebenza as ikhampani nezibhamu zayo inkampani. Siyobe sesibopha ne-security lelo elimbambile elisebenza kuleyo nkampani, kodwa inkampani yobe isivaliwe. Kanjalo futhi uma kuwumuntu we-association wamatekisi owenze leyo nto, siyombopha lowo muntu siphinde siwuvale nalowo association. Uma nifuna ukubona amandla kahulumeni-ke, siqaleni-ke nizowabona. Wayeseyama-ke kanjalo. Undonga lo usho lamazwi umnumzane uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Lamazwi aqhamuke laphana-ke emhlanganweni okade ukhona phakathi kwasomatekisi emzilweni obangayo wamaphumulo naseStenga. Obuhlangene kanye namaphoyisa ingalo yomthetho bezoxazulula inkinga eyivezwa osomatekisi. Uyasho-ke nawo amazwi awashoyo. Siyacabanga ukuthi bazowahlonipha-ke abafowethu. Sokuyisikhathi eside ngempela belawula abantu ngokuthi fanele bagibele ini, bayeke ini. Sokuyisikhathi manje ukuthi bayiyeke leyo nto. Usekhulumile-ke umuntu ophethe umthetho. Asibazi-ke abanye abazolandela ukuthi bazobe bakhuluma ngaliphi behlisa abantu ey'motweni zabo. Phela angithi iqiniso lithi akekho phoqa omunye ukuthi akahambe othenga itekisi. So asikho-ke isidingo sokuthi fanele umuntu agibele itekisi lomunye umuntu ngenkani ebe nemoto yakhe noma eney'ndlela zokuthi ahambe azafike la eyakhona. Siyabonga. Hlokohle.